Ngibabingelele-ke ababukeli boMzansi Podcast. Igama nguMzwandile ngwakaMsani Sibongo. Njengoba nazi abaqalayo ukungena kuleli page, lo uMzansi Podcast usiza abantu ey'nkingeni. Babukeli bami abathandekayo, ngicela ukunithatha nginise odabeni la sifonelwe usisi. Usisi uthe uSimangele waKaNdlovu. uSimangele waKaNdlovu unengane, ingane yakhe encane, kushuthi le ngane ibihlala naye. Yagcina ngathi ithathwe abantu bakubo-ke kanjalo. Manje ngathi le ngane-ke ikhadi leqolo belihlala kule ngane. Manje lo mama asahlali nale ngane engathi sekunesikhathi-ke engasahlali nale ngane. Manje ebhalelile-ke la kaMzansi Podcast ukuthi ucela simsize ibandla, sizame ukuthi singamtholela ikhadi leqolo ukuze likwazi ukubuyela ngakuyena. Kwamanye engathi bayagoloza la ekuhlala khona ingane nekhadi leqolo. Kodwa-ke ngizocela yena simthole umama ayichazele yena usisi ukuthi ngabe ngempela inkinga yini. Cela ningilandele. Ababukeli bami nje kade ngithembisile-ke ukuthi sizomcela-ke uSimangele Ndlovu ukuthi azosichazela udaba lakhe nangoba. Simangele. Yebo bhuti, unjani? Hhayi, siyaphila. Simangele, igama nguMzwandile-ke ngwakaMsani. Ngiqhamuka kaMzansi Podcast njengoba usibhalelile. Selisukumele phezulu-ke udaba lakho ngathi ake ngifike bandla ngizoluzwa. Udaba olunje luke lufuna ukusukunyelwa phambili ngoba kunabantu abamacili ngempela abenza okungekona la eSouth Africa. Mama, ngicela uchazele ababukeli bami bandla ukuthi umama njengoba ebhalele uMzansi Podcast ucela simsize ngani. Oh, nje bengibhalile lana uhlelo, bengicela ningisize ukuthi ngithole ikhadi lengane yami. Ingane bekade ngihlala nayo, kepha-ke ngase ngathola umsebenzi ngangakhona ukuthi ngihlale nayo ingane yasala ekhaya kugogo wayo. Manje bengiyenzela izinto, so ngidinga ukuthi ikhadi libuyele ngakumina ukuze ngizoqhubeka kahle ingane ngiyenzela izinto ngoba nomsebenzi ngathi uyagqoza. Angiludunjani kahle, angisatholi kahle imali esile kubona lo ngusebenza umsebenzi. Ihlala nobani ingane ekhaya? Ihlala nokhulu wayo. Ukhulu ibivele ikhulela kuyena noma kuyahlala nawe? Yake yahlala nami, kepha ngayishiya ekhaya ngenxa yokuthi ngifuna umsebenzi. Manje ixolo ubusufuna libuyele ngakuwena. Eh. Wena kanti uhlala nobani? Mina ngihlala nomlingani wami endlini. Umlingane ndlelani? Oh, umuntu engibambisene naye. Owesilisa? Yebo, wesilisa. Oh. Ayi, inganeni le sikhuluma ngayo? Ingane yomfana noma ingane yentombazane? Ingane yomfana. Ingane yomfana. Ingane yomfana nje. Mhlawumbe ineminyaka emingaki? Izothi 2 years manje. Manje kodwa ubusuke wamzama-ke yena bandla ukuthi ukukhulume naye mhlawumbe ukuthi hayi, bengicela-ke bandla ungisize-ke gogo wengane ungibuyisele ikhadi ngoba ingane bandla kanje usudinga ikhadi lengane. Wena ufuna ukuyohlala naye ingane ufuna ikhadi? Bengingayithatha uma kuwukuthi anginankinga nayo. Uma kuwukuthi kanjani-ke ngathatha ikhadi, ngikwazi ukuthi inkinga yami bengifuna ukuthatha ikhadi bese ngiyenzela mina izinto ingane. Yize ehleli nayo if engenankinga nalokho. Kodwa njengoba ihleli naye manje uyazenza izinto wena bandla? Angazi ukuba into eningi bengimenzela umntwana ngale mali le engiyithole emsebenzini. Ujwayele ukucela kuwena umntwana. Hhayi, kuyazwakala-ke mama. Manje-ke lapha into esiyoyicela lapha kugogo wengane siyocela ukuthi sicela sibuyisele ikhadi lihlale ngakuwena. Bilokho ebengikucela ningisize ngakho. Kodwa-ke ubusuke wamzama mhlawumbe ukuthi hayi, gogo wengane bengicela bandla ukuthi ungibuyisele ikhadi ngoba ngicela ukwenza kanje kanje noma mhlambe sesiqhamuka nje kuyena akazi lutho, awukwazi ukukhuluma lutho. Ngike ngazama ukuxhumana naye ecingweni, kepha hhayi uyagoloza impela, akafuni nalo ikhadi. Siya kumuntu ovele ongathandi ukulikhipha le khadi. Akathandi nalo. Hhayi, babukeli bami, cabanga ukuthi niyaluzwa udaba lasisi la. Ngizocela ukuthi ngoba-ke sizamile ukuthi simthole-ke thina ugogo, simthole khona silandelile. Ngicela nisilandele bandla siyombheka ugogo sizwe ukuthi uzoziphendulela thini kulolu daba ukuthi abuyise ikhadi leqolo. Thandwa zami soMzansi Podcast, sesihambile-ke nosisi la, sangena ngaphakathi sukuthi sizobona-ke ukuthi siyamthola umama siyamthola la. Mama, uyaphila? Yebo, ngiyaphila. Ninjani? Hhayi, sikhona ma. Ma, igama mina nguMzwandile ngwakaMsani Sibongo. Ngiqhamuka kaMzansi Podcast. Ngicabanga ukuthi uyamazi usisi lo ma. Hhayi, ngiyamazi impela. Umazi kanjani? Indodakazi yami le kade yahamba. Ngiyamangala nje uma sifika nawe lana. Hhayi, ngizobe ngizothi ngingizele naziphi-ke namhlanje. Hhayi, ngizwa kahle ma. Sisi,
Muzuma, ake sicele ukuthi umchazele kumama ukuthi lokhu kade usichazela kona ukuthi ukhala ngani, cela kusize ngani. Oh, yebo manje bengifikile lana bengizocela bandla ukuthi ungisize bandla ngekhadi lengane libuyele ngakumina ikhadi cause nomsebenzi bengikwenza laphana ayi ngathi usungiphelele noma ukhona kodwa uyacikiza akuwona umsebenzi engathi mhlawumbe ngihleli kuwona. So bengifisa nje ukuthi ungibuyisele ikhadi libuyele ngakumina lengane. Hhayi-ke mntanami, impela ngiyazi ukuthi ingane eyakho, kodwa nje busuhamba iminyaka emingaka, akukho khadi ozokwazi ukuthi ulithole. Wena wahamba noSimangaliso, nashona le Goli. Namhlanje uyahluleka yini ukuthi akukhokhele lapho noma akuthengele naloko kudla okufunayo? Ubani-ke manje uSimangaliso? uSimangaliso leli soka lakhe leli ahamba nalo abhunguka nalo bangishiya nale ngane. Ngiyikhulisile-ke le ngane, yabona nje besingale ey'ngaka. Angeke aze alinuke, ngayela mina laphayana ko-Home Affairs ngiyozenzela mina leli khadi. Yena sengidampile nalo mntwana. So ngeke aze akwazi Kanti ingakanani ingane? hayi le ngane ina-2 years uqhawe. Weqhawe hhayi inkinga akekho-ke ngicabanga ukuthi usaphumule kamakhelwane. Bengizombiza nje uyibone le ngane. Angeke ize igijime nanokuthi ziyekena ngoba akayenzeli lutho. Ngisizwa iyona nami le mali kahulumeni. Manje mesezoyithatha la uthi angenze njani? Akathathe ingane-ke angalinge nje azathi uzothatha ingane. Akathathe ingane. Sisi. Yebo bhuti. Hhayi ngiyamuzwa kodwa manje methi ingane angiyenzeli lutho ngiba nokuthuka okuncane cause ingane bade ngiyifakela imali. Imali kanti le ngane bekade kwenzakalani ngayo? Nezinto bengizithumela futhi bekwenzakalani kanti ngazo? Wena mama ubufaka Nkosi yami imali uyifakela yena umama. Ayithola imali. Bekwenzakalani kanti ngaleyo mali leyo? Hayi, yabona-ke nje lapho ngiyakushwama awukakaze ufake ngisho isenti leli elimnyama. Awukakaze nje. Batshela iqiniso. Wena kahlahle khuluma iqiniso usho ukuthi leli soka lakho ilona wena wawufakela leli soka lakho uma ngabe wawufakela lona. Mina nje akaze angifakele lutho. Mina ngilinda le gilanti ifike hambe ngiyozenzela lapha ingane. Shaya imishini yabelungu iphume imali ngiyithengele-ke ingane yami. Ngoba umzukulu wami phela ngeke ngize ngimlahle. Ngiyakuzwa mama. Yeah. Eyi mama, kunzima. Mama, sithole okunye lana Nkosi yami. Sithola ukuthi wena engathi ayikho imali obuyifaka umama uyakuphika konke lokho. Uthi amampunge nje lawo owakhulumayo uma uthi kunemali obuyifaka. Ingane mama uthe ino-2 years. Mama kulo 2 years akayazi. Akakazi lokhu ayishiya nje ihlaza nje. Manje wena sinjoba ufuna ikhadi uhlalaphi manje? Ngihlala ngala ngaphezulu ngiqashile lapha. Ngihlala nomuntu wami. Ngabe ingane ngiyayithatha-ke manje ingane lena akuyona eyalo muntu engihlala naye. Ingane ngeke ukwazi ukuyithatha. Engikwazi ukuyithatha. Kuphela bengifuna ikhadi layo ukuze ngizokwazi ukuyenzela mina izinto ngiyihambise kugogwayo. Yini usolana ukuthi ugogo engathi akenzi kahle ayini? Hhayi akayenzeli kahle into zami. Kodwa-ke ngicela sibuyeleni lana. Mina ngazi ukuthi uma ngabe ingane ikhadi leqolo lengane alihlali la kuhlala khona ingane. Lihlala kuhlala khona ingane. Bese uthi umabayo. Phela nami ngayizala yami le ngane le. Akwazi ngagoloza nekhadi. Ukhohlwa uThemba ahlangani la uThemba. Mina ngize ikhadi lengane nengane yami kuphela igazi lami. Lalo maphoyisa buye nawo uwalethe lana ngifuna ikhadi lengane yami otherwise ngithatha ikhadi lengane yami nengane yami ngihamba nakho konke. Uyabona ukuthi unqaba indaba angafuni nengane nekhadi ngihambe nakho konke. Ngihamba ngiyosebenza nje. Phela ngikwazi ngaqhubeka ngishiya ingane ngemuva. Lethi ikhadi nengane bese ngikwazi ukuqhubeka nempilo-ke. Uthi nje uthe wena ingane ngeke ukwazi ukuyithatha ngoba uhlala nesoka. Uyagoloza ngithi nekhadi. Akalethe yona-ke ingane-ke ngihambe nayo straight ngoba uyagoloza nekhadi. Wena nje kufanele ubize nomalume lapha nobaba lapha nabeze la. Ke bazoyizwa le ndaba yakho. Wena wangishiya wahamba naleli soka lakho. Ngakho-ke nje ngeke uze ulimuke engane. Khohlwa phephetha. Ngeke. Hayi angazi wami mina bengicela ikhadi lengane nalo ingane uma kuthi kanjani. Ikhadi lengane lomgomo nayo ingane-ke sengobona phambili ukuthi ngenze njani. Uyalazi lona lelo khadi lomgomo ukuthi lishawa kanjani? Ngoba ngazenzela phela yonke lento le. Futhi mina fanele ngiqale phansi ngithatha zonke lezi zinto wami ngozinikeza bomthetho. Basekelwe waqondane nabo.
ngoba wamshiya phela. Wena gogo ingane uhlala nengane nabanye khona ezinye iy'ngane ey'khona egcekeni. Bazali abazali bangidambe ngazo izingane lezi zabo. Zingaki nje egcekeni mhlawumbe Uyabona ningwakho? manje seziwu-5 ngihlala nazo. Bafike bahambe bayokwenza le mikhuba yabo babuye bazongishiya nalezi. Khona abanye alamana nabo. Khona usisi wakhe. Naye wenza lento. Ukwenza lento naye uzobuye sezofuna amakhadi. Esefika nakumakhamera. Kuyacaca. Nani-ke nibuye nihambe nabo-ke belokhu bezongibukanisa namakhamera amangaka phambi kwami. Angifundanga mina. Ngaya kodwa lapha ngawubona loya mfana loyana ngathi akangisize ukuze le ngane iyithole lento. Ngoba zonke ziyahola. Uyabona ukuthi imali uyayibulala ngempela. Zonke lezi ngane uyay'holela. Zonke ey'holela lezi ngane. Kodwa phela ngithi uhlala nazo futhi zonke. Nami anginikeze ngizohlala nayo-ke yami, ayikho inkinga. Anginikeze ingane yami ngihambe nayo ngizohlala nayo. Nekhadi layo, ayikho inkinga. Hayi isigebengu lesi sabalekela ingane kwasekuqaleni. Manje sezofuna leli khadi nale ngane nemali konke. Angeke aze akunuke. La ekhaya-ke le ngane wentombi. Ngiyakutshela-ke mina ngeke uze uyinuke eyami. Lena mkhonyana wala ekhaya. Sisi. Kwakhada. Mama. Udaba malunjena-ke kuwe kwenziwe njani? Police station. Boshwa isigebengu. Ngoba kahle kahle usefuna ukuzohlukumeza le ngane. Uzofika lapha naleli soka lakhe leli elimqashisile. Yabo manje basona imali yerent. Bayiswela imali yerent labo babili ngayisola le. Angeke-ke ngize ngibanikele ikhadi. Le ngane bazofika bayoyikhipha le mali lapha bayidle le mali badakwe ngayo ingane ihlale lapha incela iy'thupha. Ngizwa kuthiwa wahamba isikhathi eside umama. Wahamba isikhathi eside uthe esebuya wangeza la ekhaya nje ukuthi uqashwe khona maduze. Njengoba umuzi ethi lapha ngaphezulu ushawa namahloni uthi la ngaphezulu. Uyayicabanga le sidlala iy'ngane lezi. Ngeke aze La mama akasezi kuzobheka ingane. lutho. Sisi. Ayiphutha leli. Ngiyayibheka nje ingane yami. Yiphutha nje leli. Yabona lento ayishoyo nizomkhola phela ngoba nani niyathanda ukukhola abantu. Kodwa lento ayishoyo ayikho. Yiphutha lento ayishoyo. Ngeke ngithi ngihlele around bese ngizohluleka ukubheka ingane. Akanginikeze ingane yami-ke neqolo layo nekhadi lamakilasi osemklinikhi ngihambe kuphela. Angilwi naye ngifuna ingane yami, ikhadi nale kwaseklinikhi kuphela bese ngiyayihambela. Ilungiswa kanjani ngempela into manje? Hayi kuzolungisa iphoyisa. Iveni iyadingeka. Isigebengu-ke lesi. Ngeke ngithathe mina Wena mama ukugaranta ukuthi wena ingane ngeke iziye ndawo. Indawo Ingane ayihambi ikhada lami. Uyena ongabuya azohlala nengane mayifuna ingane. Umefuna nje akaxoshwa ngavela ekhaya. Yena wasuka impenwa yakhe nje. Shwi wandisa. Semlahlela uthemba. Mhlawumbe usehlala noJona-ke lapho. uJona ayisekho imali. Ubani manje uJona? Yena wena amasoka abahamba nawo. Oh. Phela lezi ngane ziyaphephuka, ziphephuka noma ikephi. Manje uzothini-ke wena? Manje ufuna ukuthatha ingane uyohlalisa noJohn noBen. Hey mama. Ngeke aze anuke umntana mkhohlwa. Ngeke aze akuthole. Sisi. Awuboni ukuthi mhlambe ngamele kusibe nenye indlela mhlambe singayizama ukuthi silungise lento ngoba uyamuzwa umama ukuthi uthi hayi eyakhe ingane ngeke iphume kulamagceke futhi nekhadi uthi ngeke lize liphume kulamagceke. Okungenzeka ukuthi wena ungabuyi uze ekhaya ngoba indle yakho engathi isayikhona ekhaya awukazi uxoshwe. Hey. Angiboni kanjalo kepha mina bengifuna ikhadi lengane nje qha. Sisi ukuthi nje sizama ukuthi siyilamule le ndaba sisi akuchazele ababukeli ukuthi isizathu esenza wena-ke uze ushiye ingane uhambe kwakuyisiphi? Oh, hhayi umntwana ngambeletha umbelethi ngabuya ngahlala kancane. Ngase ngithola ucingo oluvelayo ukuthi la ngangifake khona i-CV sengiqashiwe ngahamba ngokwenza i-interview khona. Ngahamba kanjalo-ke mengifika khona ngempela ngayiphasa i-interview ngaye ngasebenza impela. Ngasebenza hhayi manje kukude-ke nala kuqhelile nala ekhaya. Nokuthi imali yokugibela ama-transport ibingishaya kakhulu, imali eholwa khona ayikho nkulu. So kwaphoqa ukuthi kufanele ngizame ukuhlelela ngakhona-ke la ngisebenza ngakhona. Ingane yagcina-ke isisala kanjalo ngemuva. Usuhleli-ke lapho ususebenza. Eyi umama ekhathini uhleli lapha ngithi uyena engicabanga ukuthi wayenza indaba zingane zamakhadi yonke into ukuthi ikwazi ukuhola iqolo-ke. Uyena owayenza lokho. Futhi nengane uyabona nawe isimo sayo ukuthi ihleli kahle angithi ngoba umama uyayiholela angithi. Ngoba ngicabanga ukuthi mama ngempela la eSouth Africa kuthiwa uma ngabe ingane ngicazi ngokomthetho ingane ihlala neqolo layo. Nginamanga. Awuqinisile. Ayikwazi ukuthi ingane ngathi izohlala la kodwa iqolo libe lingala ngoba manje umuntu okwazi ukubona ingane ukuthi ishoda ngani ilo muntu oseke ehleli nengane.
Ingakho ngithi mina iqolo mama, nawe ngokwazi kwakho ngicathi wazi kanjalo. Iqolo lihlala la khona ingane. Hhayi, kuba nje. Usisi ngoba uyakuveza lokuthi awukazi umxoshe, Hhayi, angithi. angikaze ngimxoshe. Usengafika futhi azoyivakashela ingane la ihlala khona. Naye nje angabuya ekhaya uma ngabe ukuthi uyafisa ukubuyela ekhaya ngoba akaxoshwa. Angafike ezongitshela iy'ndaba zamakhadi nengane lami ngoba ngiyazi akujwayele. Hhayi, kuyazwakala. Kodwa mama, mina into engiyibona engiyithola la ma, ngithi ingane yakhe ihleli kahle la. Mina ngokusho kwami. Ngiyakuzwa bhuti uthi usho njalo. Ngibuka indlela ehleli ngayo ngoba nekhadi angithi iyalithola, isikole iyafunda, ilala idlile. Uma uyibona nawe uyayibona isempilweni. Ngicabanga ukuthi ku-safe ukuthi ikhadi lihlale ngala kugogo. Nginamanga gogo. Ngiyawaqiniseka. Ngoba ingane phela uyiphethe kahle. Wena ingane ungafika uzoyivakashela uvumelekile ukuzoyibona ingane. Nginamanga gogo. Naye uqinisile lapho. Ngoba ngempela bafuthu la akulula ngempela ukuthi ungahlala nengane ikhadi lingekho ngakuwena. Yabo. Ngoba umuntu obonayo ukuthi ingane ishoda ngani. Izimo ziqhamuka noma inini mama, nginamanga. Hhayi, uqinisile usho njalo. Izimo ziqhamuka noma inini salukwazi. Ngoba kuyaqhamuka la manje ukuthi awalikho ikhadi. Futhi manje fanele ufonele lowo muntu elihlala kuyena ikhadi. Ngani manje ubungathathi imali la kule khadi mhlawumbe uyokwenza leso simo sobe siphuthuma ngaleso sikhathi. Ya, kuba njalo. Ngokuthi nayo le genge ithanda kakhulu ubusha. Yayipapuruka ibuya ngokuzolala. Leli qolo nje bengeke ngize ngilibone, ngeke ngilibone futhi uma sekuthiwa ngiyamnikeza leli khadi. Ngeke ngize ngilibone. Lezi ngane uLwesihlanu azilali emakhaya. UMgqibelo uzuyibone ngeSonto, uma ingabuya ngeSonto iyobuya ngoMsombuluko isishawe ipapalazi. Sekuphelele imali yeqolo yengane. Hhayi, akakhohlwa mntanami. Akabuye eze ekhaya, uma ebona ukuthi kuyamxaka ukuza ekhaya. Hhayi-ke akahambe naye ujona wakhe lo, anginamsebenzi. Kodwa khohlwe ikhadi. Khohlwe nje leli khadi, ngeke aze alinike. Hhayi, kuyazwakala mama. Sisi, ngiyazi kona mhlambe kuzongafiki kahle kuwena ungayizwa kahle lento kodwa cabanga ukuthi uma uyichaza kahle sisi wami. Ichaza kahle. Uyasho uma ukuthi uvumelekile noma inini uma ufuna ukuzobona ingane ungeza. Uma khona into ongayiboni kahle enganeni ukhulume naye. Ma ngiyiboni kahle lento. Ngicela sisize ingane ngokuthi kanje kanje. Umama nangu uyasho ukuthi uyilinga ngakwenza yena lokho. Hhayi, ngiyakuzwa bhuti, ayikho inkinga. Cha mama ungizwa mama, ngiyabona ngathi mama uphathekile kahle. Angifuni nami phela ukushiya ukhala ukuthi hawu naku ngithi ngicela abantu bakaMzansi Podcast bezongisiza sebefika bahlangana noma nginamanga ma waphethe asikhuluma okuyikona okuyiqiniso. Thina sifuna ukuthi izinto ziwele kumuntu oronke nginamanga. Ungabhala nawe mama uthole ukuthi kubhale wena mama kodwa manje ngokwesimo nawe uyabona lana. Uyachaza umama uhlala nezingane zo-5 zonke uyayiholela ngizi mama. Ngiyayiholela. Zonke le ngane. Manje njani-ke lezo kuthiwa ayiphume ngoba nawe ngicabanga ukuthi awunayo indawo uhlala kuyona ngithi sisi. Hhayi, mina ngiqashile. Akuyona indawo le yakha ngithi. So manje nengane uyiletha lapho. I-one room lo. Nesoka lakho. Nalengane. Habe bedlala. Ufuna ukuyokondla leli soka. Kusho ukuthi ilona elingasenalo ibhayisikili. Phelile phela mama. Phele konke sebefuna ikhadi lengane yami. Ngeke-ke nilinuke. Mbani noJohn anibone ukuthi nenze njani. Wena sisi-ke akukho mhlawumbe ubusuthanda-ke mhlawumbe kusho kuma. Mhlawumbe kuyonke le nkulumo esesiyikhulumile. Awekho amazwi uthanda ukwadlulisa mhlawumbe kumama. Hhayi, mina engingakusho nje ukuthi bengifuna ikhadi lengane nje ingoba nala ngihlala khona indaba yerenti iyangishaya kakhulu kwanomsebenzi vele. Uyayibhedela wona. Imali yerenti nokudla nakhona ngibuye ngishayeke yabo nje. Hlala laphayana ingakho bethi mhlawumbe ngithatha ingane yami ngibuya ngihlala nayo ikhadi leqolo layo uzokhona ukuthi siphile nayo ingane. Qhubeke impilo iye phambili. Mama, naku sesithola okunye la engathi nempilo mama. Hayi ungahleki mama, kuhlekwa mama. Izinto uma zinakala kuhlekwa. Sokudlala ngiyambona. Intombazane yami awuzange uzoxoshwe la ekhaya mntanami. Amarumu maningi kakhulu la egcekeni. Wena nje into ongangisiza ngayo. Kwanamhlanje uyoqoqa imithwalo yakho ukuze ungakwazi ukuthi urente lapha. Ubuye uzongena la endlini. Ilayisi likhona, impuphu ikhona, akukho ngekho ngisho iklabishi likhona-ke kule game. Qale phansi ube yingane ngoba hayi bandla. Eyasemqashweni angakaze vele ngiyiphasise kwasekuqaleni. Inina nje nijahe izinto nayijahe izinto. Cha buyele ekhaya ngane yami awuxoshwanga.
Mama, sisi, ngiyamuzwa umama, Nkosi yami, nangikubekela kahle la. Uthini okukhulumela? Hhayi ngiyezwa, ngisazama ukucabanga kabanzi. Ngizobuyela ekhaya kodwa, noma kungekhona namhlanje kodwa ngizobuyela. Mama, ngaze ngajabula mama izinto uma yilunga kanjena-ke mama, kuthokoza mina. Hhayi nami ngiyajabula. Ngiyabonga mama, nami kuyakhombisa umoya wakho ukuthi umdala mama. Uyazi inkulumo yakho iyaqonda mama, awuyibhidlizi uyayakha. Uyakhombisa ukuthi ukhulile mama. Yinhle le nto, iyajabulisa kakhulu. Sisi, ukuyibongela kuMzansi Podcast ngalo hambo lwethu, sifike la sixoxe noma wakho, ungathini? Hhayi ngiyabonga ningisizile kakhulu. Noma ikhadi ngalitholanga bengilifuna nje, koda-ke ngoba sengizobe ukwazi nokubuyela ekhaya ngibone nomntanami kahle, hhayi ngibonga kakhulu, ningisizile. Hhayi, siyabonga. Mama, siwuMzansi Podcast, sifikile la emagcekeni akho, wasiphatha kahle. Nodaba lethu ngicabanga ukuthi hhayi, akekho okhalayo bandla wonke umuntu uthokozile. Ya, bona-ke kufanele bafunde basebancane, abangajahi impilo uma sebebuye bazosifuna amakhadi. Umuntu nje inkinga nenkinga ayilungiswa ngekhadi, ngoba kahle kahle ubevele nenkinga anganibonile, kodwa manje ekugcineni uzoyingena ngani? Ngekhadi. So mina-ke anginankinga ngoba bevele ngiyazi alinuki. Amaphutha Mina ey'ngane. nje amaphutha abo la bantwana labo, jaha impilo labo. Hhayi, siyabonga kakhulu mama. Hhayi, babukeli bami boMzansi Podcast, ngiyajabula kakhulu-ke udaba lethu uma selambe kanje. Siyabonga ukuthi nosisi uzamile ukuthi asizakale wamthola umama, baxoxa kahle nomama wakhombisa ukusihlonipha kakhulu. Wayivulela ngezandla ezimhlophe ingane yakhe ukuthi noma umuntu onile uphinde umxolele ngoba wukho umgodi wokulahla umuntu. uMzansi Podcast lo ungakhohlwa ukulayikha, ukhomente. Siyabonga. Yasemajokeni yabaleka.